sure.
sinayo naye bakulokazi yakumisebenzi isisukulendaneyo lapho koseyawulinda ngalo sokazawubizwa ngasokule phambili sokusokoza kunokwesakho isandla nesiyamkelisa umuntu ibhande likamoya nabo bonke bababazana naye nesiyeni kumele bathuthuzeke inhliziyo zabo ngesibili ngegama lakho babendlela kwezulwini sazokuphelekezela Mesiya thi iBhayibheli siphelekezele ngokuthula kuze siyofika kule ndawo ayobekwa kiyo bonakala besiyangezwa ngababeli namandla bendlela kwezulwini ngaye bakufeza ukubona phakathi siyabonga ukusho ngaphambi ukuthi siqale ngicela ukubuza sisami lo omephambi kwenu uPatrick uwa-24 indodana yakwaNkosi ngimfundise abahleli ngizabo ngibona i-branch la eDayton ngimemba ye-PhD in so njengoba ngibela mangiphala cela bazane kakhululeke mangiphala mangisebele kube ubaba umuzi owumfundisi ohloniphayo futhi nezinto zabantu ngakho-ke ngizocela ukuthi i-discipline sihambise phambili bazalwane ngizonibiza nabazalwane ngoba sisasohlelweni lwenkonzo engizocela yena uma-patrollers ababheke ukuziphatha kwama-patrollers ngicela ukuthi bangagcwayisi kakhulu ngoba bazogcwayisa bagcine bangasawoni ukwenzekile ba-maintain discipline kanjalo nangapha ku-MKP ababheke ukuphatha kwama-comrade ngicela ukuthi nabo benze njalo babheke ama-comrade ukuthi awaphumuke awaphume esandleni ngiyabona ukuthi insizwa kanye nentombi ayilalani zobusuku so besibindile ngendlela ezilenayo sekusile manje sekubheke into zasebusuku ngicela ukuthi sibabhekeni ukuze kungamele umsebenzi walekhaya ukuze kusasa singabhekeki kabi emphakathini njengoba sila mfundisi ukhona umphakathi ukhona umakhelwane kukhona nje abantu benkonzo nje izizwe zikuthele manje bangabe sizovela singcolile phambi kobuso babantu sizilahlelisela ukwethembela emphakathini yingakho ngithi asiqapheleni ukuthi kaphuvukeki kuze boneke inkonzo esinayo then abasibhekele emnyango abobaba babengena bathule izigqoko sisenkonzweni bayithule bayibeke phansi phezu kwamadolo mangabe kungakuzimisela ikapisitate sihlonipheni inkonzo siyabonga sizocela ukuthi siqhubeke ngendlela okuhleleke ngayo abasibhekele umculo uma kunespeakers Amen.
Siyabonga. Eh,
ukuthi bengasowami ukungitshelekile. Inkosi izawunipha amandla bese ngicela intethelelo uNkulunkulu uzamupha amandla angiqinise ngaphansi kwento eyanenzekela. Konke nabangani ngokunjalo nawe wenza same thing ukuze ukwazi ukuthi uhileke. Nakithi thina ama-patrollers injalo le ihamba kanjalo. Yebo silahlekelwe, kepha inkinga la ibe khona ukuthi asazana athi uma bekhuluma kumama athi ixala umzuzu akhona munye olaziyo uNkulunkulu kuphela owazile ngayo. Ngalawo mazwi ukuthi tutuzela mama. Ngithe uma ngikhuluma ngabanevile ngathi yebo sibazala sethibona ngosuzwakho ngokuthi siye saswela ulwazi lalesa sikhathi kuthiwa uNkulunkulu kuphela owaziyo. Kuthiwa inkinga esuke khona bathi sisa uNkulunkulu ngoJesu, kepha yithi indaba lapha kumakala kufana nendodana ayazi lutho, uye kuphela owaziyo. Ngalawo mazwi ngithi qinani mama uze ukuthi makuphela konke esekwenzekile ngoba kuzosala masiqala siphuma thina sihamba wena usala izinto uze kwenziswe ukaJobe uye ukuthi uNkulunkulu ufike ubeke udaba lwakho unendlale kuye yena uyena uzokuqinisa aphamana ukuthi ubheke. Ngithe mangikhuluma ngathi ayipheli ngale ndlela makube ubona ngazuthi kunzima gaqa ngamadolo ukuthi uyaphambili. Ngalawo mazwi angifuna ukubangude ngithi kuma-patrollers sonke usonto ekumazeni kwami masiqala le nto 2022 ukuhlushwa indaba zobugebengu besibandile emphakathini. So sithe masiqala siloko sixoxisana suka le mina endaweni ababizwa ukuthi Beirut abayaziyo abakhulela la eDaveyton la bephila khona ama-corporate ila kusuka khona. Kodwa kwazile ukuthi sizokwazana nosonto bendawo. Sasesiyayifoma lento sathi siyalwa nalobugebengu. Saba naleso sibindi okokuqala siyazi ukuthi siye ebantwini abanezibhamu zokusinezibhamu. Nangu yabona baphethe imvubu bekuyisona sibhamu sethu lesisebenzisa leyo. Kodwa ngesibindi sakho sonto sikwazi ukuthi siqhubeke siye phambili. Ngithi inkosi ingaba nomoya wakhe lale ngoqolo abeke-ke ngendlela yokuyiyo simbeke emlindweni la yolinda khona ngoba manje sayobeka la yolinda khona icilongo kuzukwani ekhaya la nathi sobe sesihlwithwa khona esesekhona la emhlabeni. Ngalawo mazwi ngiyabonga. Understand ukuthi wekabhala le ngoma wayi-understand ukuthi akhona amagama emhlabeni kodwa lela zanele bakusebenzile athi alikho elinye igama elinjengalo. As much as usonke igama lakhe li-precious kodwa kufinyelele egameni likaJesu uthi abazalini bayalondela. Ebudeni kubuhlungu kwamakhalelo kubuhlungu sigijimile kakhulu nale ntombazana. Ayikho into esenzile ngaphandle kokuthi sicale emthandazweni. That's the reason namhlanje ukuthi sisenkonzweni akhe akwazi ukungena enkonzweni ngoba bengamthanda uNkulunkulu. Wena ungamhlulela ngendlela okuhlulela ngakhona kodwa manje indaba iphakathi kwayo noJehova kasimazi ukuthi utheni isikhathi sokuqina. Lithi iBhayibheli asisekho ukubuyisana ngalo kwethuna. Kunale ngoma engiyithanda ithi manihamba imihla yonke yokuphila kwami. Ingabe lesikhathi samanje
discrepancy in the program. I'm saying by Tenant of Kumayo churches. How many guys are the colleague of the same? What do I'm telling you, it seems the young outside the Nebelas. Couldn't say one share and two. Then I want to share every end if was not. What do I'm not coming to this or whatever. I don't know what is that. What is Boston now? I have fought a good fight. I have. Say I'm going on. I have got the faith. We bound with the young kids and our kitchen and our patrol. Ubani is like our hammer. The sister did that skin. It's many bad. Marathi, 2 Corinthians, chapter 4, verse 16 to 17. What is saying that? Offer. Get the whole apart. There's one which has been purified on a daily basis. What you want to tell me, son? You could decide Pavamaka Puti. Mautataniza usizo huyo. Ngazimu. Especially when the pan is uvelu beruti. Hey, luluana is now. What I can't just say right. Say Inkomo zengile. Tatali inkomo. Shosheleza. Nice to be here. Tada ulimulisa nonke in our name of our Jesus Christ, our Lord and Savior. Lord, amen. Amen. Yo, yeah. I just become emotional when it comes to speaking more since myself. So before I'm tell police. Let me greet. Tell police to my elders on my side. To the patrollers, to Umkhonto Wesizwe, to the community at large, and to the family as well. Abagama amaningi andawo kodwa izinto engazisho for usisi sonke ziningi yabo kodwa ayengene to detail. Kodwa engithanda ukusho ukuthi konke esihlangabezana sihlangabezana nezivumo, sihlangabezana nemifulafula as ikholwa khona la kumele ukholwe khona. And then we must believe in Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Usisi Nomasonto nale gama leli ya Nomasonto. Uthe uyothe MK. Yeah, uye umjoyisile uMK. When they were doing ukuthi parade, yeah, visual parade. So we are joining MK to say no. Simbiwe, I understand you. Umuntu weje, ugaje, unigaje, unigaje. Ngingathanda ukuthi kakhulu ukuthi ngicela ujoyine lenhlangano lesihlanganele ukuthi sambe nawo. I've been into politics, but I've been
Angamsumuntu loud ngale ndlela leyo when it comes to politics. However, influence kakhulu to understand the vicinity yakhona ukuthi okay siyamba kanje even nangegama lakhe lokugcina layo even nangegama lakhe lokugcina kodwa okay let me not speak about that. However, ngiyathanda ukuthi ngisazolipitha amagama engaphindi lesine ukuthi uSisonto was a very fun person, but most he was a very disciplined person. Because umuntu one-discipline, because umuntu one-order, because umuntu onothando, because umuntu osinakekelayo. Because kwamanye amalanga angenzi nokubuya ngisathi ukuloba iMonday athi hayi nale gama leli ngisazokhumbula athi boy uloba kanjani boy ubani usazombiza boy akasekho umuntu usazombuza boy because she was the one who called accountable for things that you said you do and then awuzenzi. So therefore many sense. So nami ngiyathanda ukuthi sisonke emndenini nakubo Ibingelele itafula ingcebo nengcebokazi, ibingelele umndeni kaMakagula, ihlobo labangane, ibingelele i-leadership yomkhonto wesizwe lonke engasayibiza ngamagama, kepha ukulandela nakwabo bahloniphile, amen. Ibingelele ne-management yenkonzo ethi yasivumela ukuthi singene ngaphakathi, amen. Yeah. So ngizokhulumela nge-EVD, i-voting district, lapho usisi Memory bekakhona. So kuluma phambili ke usenzela ukaTsotetsi ohlala eSempondo esikhuliswe ku-MK ngiba usisi Memory. So nathi ku-MK kuzibesela bithi silahlekelwe kakhulu. Recently besine a campaign sikhambela abantwana eGcondi. Without any support, without any sponsorship, abosisi Memory nathi nabo Arafat bangaphandle wonke umkhonto wesizwe sizikhiphele imali sawukhambela abantwana eGcondi ezikolweni. I-initiative eyenziwa ngosisi Memory. Also sibhlungu ngale ndlela ukuthi akuyabona ukukhuluma nomuntu onjingo ngaye
kuba nale nto kuwe ukuthi mawuthi uyakhuluma kuvele kuvukele izinto lezi benizenza ninonke. Thina besibiza ngocomrade Ntanga, ucomrade Mageja bekanakageli straight masontosi, but intshayelo bekayifaka endlini. Mawune-discipline ukuphuma endlini bekakufaka endlini nesonto. Mangabe ngamanga ngizomtshela bekayibiza straight into bekangayiyeki isonto. Mangabe unyathelekile shem cha bakhetha bezokuxoxisa futhi unomasonto-ke yona. Yes, kukhona inkati zakafaro kodwa mangabe kwezinto eserious bekathi straight. Kunale nto eBhayibhelini encwadini yakaSamuel chapter 14 verse 14 yona ethi sinjengamanzi achithe emhlabathini angenabuqoqo futhi. uNkulunkulu akaqoshi umuntu emhlabeni, kepha uqamba amasu ukuthi oqoshiwe emhlabeni angabuqoshwa umuntu. That simply means umuntu uzombheka umlebule ngale ndlela yiyo, kanti uNkulunkulu mazi ngaleyo ndlela ongayazi. Wena ubheka ahambe emhlabeni ukuthi unjenje, kanti uNkulunkulu ukubheke ngendlela yokuthi udana wakhe. Uzomlebula umuntu wona emakhini phela ukuthi la wenza ngokomakhe, kanti uNkulunkulu uqoshiwe emhlabeni angeka ukuqoshwa kuyo. So ngiyabonga baba ithukuzi phela ndithi-ke mina Comrade Nomasonto, uNkulunkulu ngathi akakuphi umuso ongapheli njengoba lapho ku-platform akuphi umqhele wakho wokulunga. Viva the entire spirit of Comrade Nomasonto Menono Makabula. Viva! Viva! Ngaphandle kwenu baholi asilutho jayelesheni phinde ngibingelele umndeni wakaMakabula, ngibingelele ama-comrades wonke akhona la ekhaya. Isihlobo zami kunento eso-ke emhlabeni kaNkulunkulu. Umuntu makafika la emhlabeni ufika afundethe. Inkinga iba la ekutheni asazi ukuthi ufundetheni. Sibona ngezenzo ukuthi lokho bekakufundethe bekulungile noma bekungalunganga. uComrade Nomasonto bekuwumuntu ngendlela yakhe, especially ngendlela yakhe. And bekathanda ipeace, whatever yenzayo bekathanda ipeace. Omunye angambona ngendlela ambona ngayo, but bekakwazi ukubuyisana, aqoqa umuntu amqoqisise. Mama, asikisi wena ulahlekelwe kakhulu umngane. Kuzoba nesikhathi la ube ngathi uyakumemeza, kube nesikhathi la kube ngathi ukhumbuza ukuthi mama amapilisi, and akasekho ngaleso sikhathi lesi. Nathi singama-comrades kuzoba nesikhathi asikhumbuza ukuthi Commander Thembani awukakakhiphi 50 rand, hayi bekagudike lapho. Uma 50 rand ngakutshela kahle ukuthi hayi Commander Ntanga lalela umntanga wami, but-ke when it comes to umsebenzi wami ngiyawuhlonipha, ngicela nawe uhloniphe. Silahlekele sibaningi, nama-patrol alahlekelwe, umhlaba wonke ulahlekelwe. Engivame ukusho la ukuthi singakhali sidabuke njengabantu abanganalo ulwazi. Sibokhala siphinde sibuye siqoqe, sikhumbule ukuthi-ke nabekafisa ukuthi kwenzakaleni. Kuke waba nendoda eyayigula yayifisa ukuyongena echibini, babemdlula bangamboni ukuthi uqondephi yena. But ngoba ukholo lwakhe lakuNkulunkulu wenzeka indlela yokuthi axhumane noBabuNkulunkulu ayobambelela emphethweni. Nami ngizothi mama bambelele emphethweni kaBabuNkulunkulu. Akekho omunye sizokhohlisa sitshela ukuthi siyakuthanda, kodwa uNkulunkulu uthanda ukudlula thina sonke. Ngalawo mazwi ngicela ukuma khona lapho. Viva the spirit of Nomasonto, viva! Viva!
hlalani kuba uNkulunkulu mama. Ubuhlungu ngoba masidala abantwana sesithembile ukuthi yiba bazonqoba thina. Kodwa ke mama uhlelo lukaNkulunkulu akufani nolwethu. Kunencwadi ethi asidangali uma idokodo lidilika ngoba sinesakhiwo esisekhaya ezulwini. Makhomanda wethu ke kuyafuneka simkhonze kwaNkulunkulu ngoba indaba yempilo ayipheleli la. Makudilika idokodo leli lomzimba sinesakhiwo esisekhaya ezulwini, which means umphefumulo kufanele ukuthi kube nendawo. Ngithanda ukuthi ke emndenini duduzekani nihlala kuNkulunkulu. Kuyahlaleka noma kunzima nakumakhomanda wethu. Hlalani kuNkulunkulu. iBhayibheli lithi simele ukufa sifana namanzi achithekile. Amen. Siyabonga kakhulu umama wethu lokhuluma labi uMenslick. Ngicela ukuthi ke sisukumise ukhomanda wethu uThulufele. Ahela mkhonto ahela. Ahela mkhonto ahela. Ahela mkhonto kwaza. Ahela mkhonto kwaza. Sita bafasi. I greet you all in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Omelanje ngesikhathazile uThulufele Sibiya, who is the East Sub-Regional Secretary, overseeing 19 wards akhona lana in the East. I stand here representing the East Sub-Region, Ward 69 being iward elvelele ile inkinga ekhona namhlanje. Sikhulumile memorial service sizama ukududuzana but sikhumbula uComrade uSonto for what she was. uComrade uSonto uyiphilile impilo yakhe. She left a footprint la in this earth, whereby uComrade Sonto was described as being many characters. She was part of amapatrola who make sure ukuthi they limit crime ekhona eyenzakalayo endaweni yokuhlala. Ngiye ngasho ngathi when I see ama-reflector, I am taken a bit back because yibo most of the time makuvele inkinga, whether kulahleka abantwana, whether kunalapho utshontshwe khona, yibo abahlala bakhona endaweni yokuhlala. uComrade Sonto was also described as umuntu ukuthi is a unifier, whereby we talked about it la ukuthi kwamele esikhathini esiningi sizwe esimnyama sihlale silalele because usayini ukuthi she lived her purpose mama. Yes, it is not nice ukuthi umzali kube uye onwaba umntwana because wonke umzali nakazala umntwana expects the most and unama-plans naye anawo in as much as nenkinga ahlanganise umndeni. uSonto who heeded to the call of the community when we were being attacked, the crime erayiza, ngicela ukuthi ahlale nathi asibonise thina esingakayenzi kahle because asazi ukuthi ilanga lethu liyofika nini. Yes, uComrade Sonto uhambe ngendlela engesi-right, but I hope ukuthi spirit sakhe uNkulunkulu la akhona uyasiduduza ngaso ukuthi sizohlala sinazoyivotela ukuthi uSonto akhona. Thina enikhona ma-comrades siyanicela ukuthi you must do it door to door la eWard 69. Ward 69 must be one of the wards ukuthi we guide them. Masiya kamasipala, we've got a representative of the councillor that comes from that Ward 69. Nisho nithi, even though she walked through the valley of the shadow of death, she feared no evil because uSonto, she's the spirit osilethela namhlanje, and we are here to remember her. May her soul rest in peace. Ngiyacabanga ukuthi ke bazosivulela indawo njengoba la ekhaya basivulela kusuka ngoLwesine kuze kube namuhla. So siyabonga kakhulu ungathi uNkulunkulu angabandisela abazalwane landele